sanibona lapha ekhaya amakhanda amakhulu. Umshovu wenkani waba nenkani lo mhlabe iphika kaMambatha sebesulwa amadevana. Umfo waphosa kunyathi ukushishi liza. Ngitha ngithinta amakhala nje neziqhwaga ngithinta amakhala eziqhwaga. Ngithinta amakhala eziqhwaga. Ngise Cape Town lapha engikhona. Cha bafowethu dala ngangigcina. Ngiyabona nani bafowethu lapha inyanga enkulu lena, inyanga ebomvu njengegazi, inyanga ered. Uyabona. Kusho ukuthi inkulu lenyanga lena. Lenyanga lena ke bafowethu kungahle lapha ekhosini. Kumenyezelwe phela ingoma ezohlukanisa unyaka njengoba unyaka wagcina nje uhlukaniswe igushi. Ihlukaniswa yimina, uyabona. Ngiyibhubesi, uyabona. Ngaphinda ngathola umklomelo omkhulu lapha wemoto ethi gym, uyabo. So kwamnandi hawu sazabonga lokho singumphakathi. Kwedlula so bafowethu la ziphumile ingoma bafowethu lapha kuMaskandi, ngikhuluma ngoMaskandi la. Ngizazokhuluma ngepiano. Ngizakhuluma ngoMaskandi. Ziphumile ingoma lapha khona olimit lapha uhlala mahala. Kube khona ubani? Kube khona kube khona Duma kahle. Iphathasi abafowethu hit album. Siyithanda zonke singabaculi nomphakathi. Uyabona. Kodwa nakho lapha engikhona. Ngila uyoncenga unyoko, uyabona. Ngengoncenga, uyabona. Nakho lapha engikhona. Ipheka ke umfana waseMnambithi. Igama lakho Mafikizolo. Umfana nje ovamsile ukuthi axake, uyabona. Ushalo ushunu wasehulisa. Ufika axake isikhathi esiningi ke ufika axakwe yimina, uyabona. Kodwa nje iminyaka mozomkhumbula kahle nje. Uzomkhumbula ukuthi hayi uthi uxaka manje kade axaka uyaxaka. Ushunjwa wasehulisi onyanyisayo, uyabona. Ushunjwa onyanyisayo, uyabona umcula kulula ukuthi umukele ukuthi ibona inkunzi lobu, uyabona. Kodwa abelungu bethu abantu umphakathi uyayithanda ingoma zakhe noma eziloshuni wasehulisi kanje. So ke bafowethu ke ngifuna ukuba lapho nje kuthenini ke makwenzeka nje ukhozi likhiphe it of 10 bafowethu ivoteleni lengoma ngeke ngincenge, uyabona. Ivoteleni lengoma lena ngoba vele mina kulezi zinto zokuhlanganisa onyaka nezindondo niyazi ukuthi ngizoprove ipoint nje. Ngizoprove ipoint nje ukuthi uNkulunkulu khona futhi uNkulunkulu unamandla futhi uma uphila impilo eyiqiniso njengami. Kuyafuna ukuthi uma ufika uyenze kakhulu into moyenza. Uyenze kakhulu bese futhi uyishiya futhi, uyabona. Ngathatha indondo lapha record of the year. Ngabreak irecord kaSifiso Ncwane irecord of the year. Ngicishe uyena kuphela uSifiso Ncwane onayo la eSouth Africa. Lo ndondo inkulu iminyana njengesidudla lapha endlini emdletsheni. Inkulu, uyabo. Phinde futhi ngahlukanisa unyaka ngathola umklomelo omkhulu wemoto ethi gym, yabo. Ngihamba ngayo le moto ipholo, yabo. So bafowethu hawu ngikade ngabe kunjani sabalale umthandeni siyavuka umthandeni siyalala umthandeni siyavuka umthandeni. Hayibo ngeke phela manje umhobholo loyo. Kuyafuna ukuthi ke ikakhulukazi vele lento onyaka kwasekuqaleni mina ngivele ngiyithandela bona abafana abafikayo ukuthi beyithathe behluthula ngoba yenza ushintsho umuntu mase ehlukanisa unyaka kanti ubemncane efika njengomuntu encane befika bahlukanisa unyaka bangena kwi-industry. So nje into imnandi kakhulu kubantu abafikayo, kodwa bekufanele ngihlukanise ngendlela engihlukanise ngayo ukuze ngihlukanise phakathi kwaMasi neNkomazi. Kwenzeka ke kwajabula wonke umuntu. Mawusukhona ngale minyaka uzokhumbula ekhathi zoBrenda Fassie ethi ivula indlela uBrenda Fassie noma Malaika noma Fikizolo lo bamantombazana. So nje bafowethu ngiyacela ukuthi ke uma kwenzeka nje ukhozi lokuthi pe ngoba lo mfana usecelile wazehlisa wakhuluma kahle washo umfana wathi hayi bhuti umdala uyasivulela isibhaxo ngicela ungiyeke ngiphefumule. Ngezwe ngidabuka ngoba bambala abantu ababa honest kanje. Mafikizolo wangibhalela umlayezo kubuka lonke izwe wathi uyacela umfana ukuthi kanje ngayibuka lento ngabe sekuyisono, uyabona. Akanikezwe nje unyaka bafowethu clean
uyabona nikezwe nje unyaka bese mina vele obvious yabo obvious ngoba ngizothi mangifika mina ngithi mangifika nje phekwe insimbi ngithatha amatema ami ngiwacule ingoma phekwa lezi insimbi enzaziyo vele bese kuba isinanqa sodwa obvious ke lapho ke kuyoba njalo futhi makwenzeka kuba khona umuntu oqhamuka manje kulabafana abancane ngoba noSmino vathi bayeza noMenzi baningi bayeza uyabo noGatsheni useza nomsizile angazi so nje kodwa nje makhona osibona ngathi wenza ngcono sophinde sixokize futhi sithi hayi ke ipheya lime nango ufana ukuhlonisa kodwa manje ipheya uyabo uma fika izolo umfana nje oqondile abafana aba honest and labafana sengithembe bona kuloshuni wasehulisi loshuni wasehulisi lo ngoba ngiyiboss yawo nje uyabo ngithembe labafana ngoba kunzima ukuthi ubantu engabafica noma engafika nabo kube khona ozothinta lapha esengithinta khona o noma ungafika kulabo 30 million esengibona kodwa la inkunzi sematholeni kulabafana khona ungaqhamuka nalento yikho nami ke ngithanda ukuba supporter kakhulu nabo bhuti abadala siyaba support ama legend inhlabathi epapeni bakhiphilo ubhuti somnandi ubhuti ushwi ubhuti umkhube imnandi futhi ingoma yabo bakhombisa ngempela ukuthi badala kulento uyabona nathi vele sathekela kubo ukuthi mhlambe sigcine kanje sasibukela kubo njengobhuti abadala bayibambile nje futhi bayisibonele esihle la ngokuyiphatha kahle kusebenzisa ijazi